Khona ikhaphuli exabanayo babanga ukuthi umzukulu wabo uQiniso uyagula. Ugogo ukholelwa kuJesu neBhayibheli, uthi nje abathandaze bayise ingane eklinikhi. Ubaba wakhona ukholelwa kwama-traditions, uthi nje fanele babize isangoma ngoba kade bezama le ngane le ukuyisa kodokotela ayisindi. So abazame ngendlela yakhe badile nayo traditionally. Sibona abanye, omunye umndeni ulungele uhleli noma wakhe nosisi wakhe. Bambuza ukuthi uyena yini ulungele ubaba wengane kaSima. Uba ingane yaSimana uQiniso lo ogulayo laphaya. Ogogo bakhe nomkhulu wakhe abaxabana ngenxa yakhe. Hhayi ngenxa yakhe, ew that sounds bad. Ngokugula kwakhe. Yeah. Bambuza ukuthi uyena yini ubaba wengane bese ethi ulungele wena, hhayi akasiyena yena ubaba wengane. Ngicela nibuke uQiniso guys. Iyagula le ngane. Hhayi shame. Ngathi nje